Sibonga. Uzube ini? Kuningi ukushintsha baby. Sewumjida ukhulile manje. Umqondo. Uzashesha bo. Alikanje ngisokhulile. Ngempela baby. Lethe ngicabanga ngayo sishintshile. So, ama actions ami asizishintsha. Hayi, soke sibone. Manje umzeleni? Before utshela ukuthi ngibizeleni. Konke ngiphathileyo. Okay. Wow. Imbaleni. Hayi ngithi surprise nje into encane yabo. Wow. Ngiyabonga. Manje awumandi ukuthi ngibuze le mali ithathe phela mina ngifuna ukuthatha imali etshontshiwe. Shana ayiphathi imali kanje. Yakho le mali? Bayama phako. Cwele gogo yazi intwana yami cwele ngawo umntwana egrand yazi athi ngopmani Shana ufanele ube nemali eningi njengo Big Zulu. Shana uma usunemali eningi uhlala kanje no Big Zulu lidle inyama eningi. Wala mshana ngizineza imali eningi wena unginezile yodwa khona phela nami ngizokwazi ukuthi ngijibhise la store yabo. Uzayo mshana ngiyimali 1 2 3 4 5 6 Phethi imali u6 mshana. Usunemali u6 mshana. Lethala nayo le yodwa. Angithi uyabona ukuthi unemali eningi kunami nanginemali encane. Hamba-ke mshana. Bachomele ukuthi unemali eningi. Ayilutho baby. Isebenzela kanzima le mali. Wow, I'm surprised. Manje usho kanti befuna kusengayo? Ayilutho baby. Ngifuna ukubona nje. Check yabo. Uyangicheka nje. Akito ifunayo. Afuna kiss? Ayilutho. Understand ukuthi sisaxabene. But ngathemba ukuthi uzothola isikhathi sokungixolela. Right kodwa wena. Right mina. Like ngibuza impilo. Ya ngibuza impilo. Ngikwazi ukuthi ufila kanjani. Hayi kuyaqala. Ngikete right schedule. Ngaphandle kokuthi lento wayenza sangicasula. Kuhle ukuthi yonke into right. Ngathemba ukuthi nami sizoxolela. Kuzwalunga bo. Wela? Ayangithini. Ngathi uya act nje. This is me baby. Sengikhulile manje ngaqonda. Okay. Usungibonile. Sengicela ukuhamba before mabona ukuthi angikho. Hayi okay uhambe kahle. Cele ngawe ghost.
never ever loved like this. I never ever felt this way. Love really bad these days. Shutting on them wheel away. It don't matter if you got it. I'm like a plan life right now. I need a good life right now. I need a best wife right now. I'm not a trust I don't like now. You got me puffing my blast now. I'm tryna calm down for the last time. Oh, okay. Body me now another combo. Follow humble now when I kill shows. Follow one I want really get though. La baba na man no we both know. Body me now another combo. Follow humble now when I kill shows. Yeah, that's silent. Silent, ganam. Yun na try kung trend ba ang puputo. Get though. Get though. Nasang naman kandiyan yas. Nasang. Never ever loved like this. Udah ban, satu yang san omong san. Shutting on them wheel away. It don't matter if you got it in mind. Wheel away. Wheel away. Yun na pan, masang isang kabuli masususin. I need a new life right now. I'm like a plan life right now. I need a good life right now. I need a best wife right now. Shy. Sengathi ngikhohle ukuthi uba. I am boss man. Shy. Sephelile phakathi kwami nawe. Mpe, ayifusek man, fusek. Ngihleli ngitshela into ukuthi umfuni. Ayifusek man. Islim as islim into engayisalungiseka islim yazini phela phasi kwami nawe. Oh babe, wena mungaliya ithambo lisipinapina emoyeni. Silima somfana azangazi ukuthi ngangiboleni la kwena. Shy. Okay. Namhlanje sibaleke. Sibaleke ngempela Majida. Okay. Ungasaba. Khona nomuntu esegqokile usebenza. Namhlanje Majida sibaleke ngempela. Makovul, buat sekalat.
Kalakato. Mauliwa, ulindwe banina. Mauliwa, ulindwe banina. Mauliwa, ulindwe banina. Mauliwa, ulindwe banina. Usemva kwami. Ufethu, sisegazini. Abahlephula lapha. Konke ngihlaye kumuntu ozokhoza. Shela khona. Yeah. Ha, umsho ongibhanki. Ha, umshange wesomisa. Mauliwa, ulindwe banina. Mauliwa, ulindwe banina. Mauliwa, ulindwe banina. Mauliwa, ulindwe banina. Mauliwa, ulindwe Sorry. Kalakatha, khona ngilopha khani. Khona umethemla nebhomu. Ibhomu. Unebhomu ayekhandela yona. Kalakatha, lethala leyo bhomu bahlazi straight lapha. Hayi, ibhomu ideshalazi. Italiana, mina American fans nawazi amabhomu. Hayi. Kalakatha, mnike bethu yabo sekingini. Skeleton, bahlephule phela. Skeleton. Awuyona imfoloko yami leya. Skeleton, funa ingane engayiveli masumdala. Zone 6. Okay.
Uzoba nengane eziwu-2. End of discussion. Kubini. Another question. Anyakho yokuqala ufuna amasuna ngani? Sengina 17. Awukho right kandi lakho yes? Ngeze yenzeke leyo nto. Sawa na president. Before kukhuluma ngenza sacacile ngqo. Hi, okay, Sharon. Na. Call me Mshayida vocalist. Ish dad. Hayi, soke sizibhuda abantu. Phela sacanga ukubhala iphesha. Sicela shayiphansi. Okay, wena baby ufuna amasuna ngakanti ingane? Mina ngane ngifuna masingi right. Masingisebenza nginemali yami. Ngabona ngusisi wami. Lento yokuba nobaba engane for imali yengane ngiyifuna leyo nto mina. Ne. Enye into ke I think before niqale nilethe ingane emhlabeni nenomuntu wakho, hele niqale nilungise nini. Mele kuqale nibe nezinto enifuna empilweni ndawonye. Mase ni right ke, seni happy, seningawuletha kumphefumulo kulo mhlaba. Angisho ukuthi ngithini. Kodwa ngibona kumqondo right ukuletha umphefumulo kulo mhlaba. Uma usayibona na ukuthi uxakekile. Oke kusho leyo ngane nje uzoyilethela ukuxakeka kulo mhlaba. Njengawe. Ngisile baby. Umelana nawe lapho. Wena what's your take kule ndaba? After lento ishilo baby. Ngiyabotha ukho right uma ningane usemncane. Kurunga kakhulu. Especially uma usadependela abazali bakho. As I wish ngabazali bayakhuluma nathi ngalezi zinto. But lutho. Basitshela ukuthi asazilutho. Kodwa sazi yonke into. Kodwa bona ngibablame. Ngoba most yabo ama-single parents. Ngikhuliswa umama kuphela mina. Ngiyangimuzwa sometimes mengithethisa. Ethi ngenzela yonke into. Ethi umama ubaba kumina. Ngezenzo zakho mama. Angikuphiki lokho. Kodwa deep down ngiyalidinga uthando lababa. Ngiyamdinga ubaba. So angifisa ube single mother ngelinye ilanga. Ngifuna ingane zami zibe nomndeni ofudumele. Zibe nobaba nomama. Skeleton. Ngifuna sikhule ndawonye. Sibe nomndeni ofudumele. Ube baba, ngibe umama. Ngifuna sithandane kahle. Ingane zethu zikhule zilibona amehlo uthando ukuthini. Ngiyakuthanda baby. Ngikushiya ngiyakuthembisa. Ngoba uthame egrand. So angithembisa ukuthi soba nengane mase sisebenza sinomuzi. Showcase baby ngiyakuthembisa. Ngiyakuthembisa. Kuyabhenga ezulwini skeleton. Ngiyakutshela ntona yami, even ishingilosi nje isuyebhenga lapha iphethe iphambane egada. Hamba kanje. Abo mina ma-out ngintshele nginani namba kaJesu. uJesu uqobo lwakhe. Kodwa ke ngixoxela indaba yakhe. Oyifunayo uzokhokha. Hayi. Manje usho, ibithini ingoma yenu? Hayi ke music wasezulwini. Ezulwini kuthiwa ngayibhutshuzi nje ingoma sakhona. Manje pho bakubuyiseleni lemhlabeni. Uhambeleni ezulwini. Hayi ntwana.